bengazuthi amathuna engathi zindlu aqoshwe kahle umuntu ahlale nje kahle ethuneni. Amen basalwa. Ya amathuna kudala bengasabeki ngoba bangakafiki ukufa. Abangizwa basalwana, abangizwa basalwana. Mhlawumbe wena ubona ukufa okufika ekhaya kantakakabi ukufa. Ukufa siyobona mhlawumbe uJesu ukuthi nakho ukufa manje. Kodwa mina ngabuye uJesu asikakaboni ukufa. Ngoba ngalesikhathi engene ethuneni uyoba ukufa ukuthi mina nawe ngingathola ukufa. Likhona ukuthi ibandla likaNkulunkulu. Ukufa bazalwane alikhona ukuthi ibandla likaNkulunkulu. Ukufa ukubuya kukaJesu ebuyela kubantu abangazange abafebe ngenayo uJesu. Ngoba bangabe ufebe ngenayo uJesu lokho ukufa